one day. Nithi kungcono ni exercise ni gym. Mama niyabuya nisawe exercise rapha endleleni. Okay Samkero, usheshe ubuye ngoba nami ngifuna ukuhamba ntambama. Okay mama. Bese nigijima. Nigijime naze nakhathara. Nivere nicare amanzi okuphuza komunye ubaba kanti anazi ukuthi kunotshwala lapha phakathi. Niphuze. Bese niva ukuthi anisakhona ukuhamba kahle lapha endleleni senidakiwe. Yeah, nifuna ukuxosha wonke umuntu lapha endlini. Ungalitshela nje ukuthi bafunani lapha emzini wami. Nifike endlini. Koko, hawu Samkero sowubuyile. And then wena manje unazera kuphi? Samkero ngoba yimo mamakho ke. Oh, igama lakho umamakho. Okay, mamakho, ngicela ukuthi uphake zonke lezi impahla zakho lapha uniphumele ngendlu. Hawu Samkero, hey, nithi niphumele ngendlu please. Umama avele athathe izimpahla zakhe ahambe. Kusasa ekseni nivuke. Manithi pha akunamuntu lapha endlini. Nikhumbule ukuthi konje nicosha umamami lapha endlini. Nithathe ifoni nimfonele. Hello mama, unjani lapha impilo uyaphilisa kahle ora uphilisa kahle? If uphilisa kahle tshela mina ukuthi yini into ekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Hello Samkero yini? Sofuna ukunixosha futhi. Eish, mama ngiyaxolisa ukuthi nikuxoshe lapha endlini nambe baniphuzise utshwala nami ningazi. Mina sacela ukuthi unixolele please. One day. Ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku YouTube channel yami. Kunama video amnandi lapha ku YouTube channel yami. Nikhuluma my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Ispoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama video amnandi. Igama lami la ku YouTube uSamkero Skits. Thank you ngiyazibongela. Bye bye.